Siyabingelela kubabukeli beSoshangane TV emakhaya. Babukeli emakhaya njengoba sasimthembisile ukuthi makukhona esigayile okusha sizoqhamuka sizovela le windini emsakazweni ukuthi naku kushe sigayile. Sithe njengoba sifumana lethuba asiphinde sibuye babukeli sizoveza izinduku esizigayile. Na induku esigayile babukeli nazi ezinye la ngaphasi ebhakede. Lezi nduku lezi izinduku ezinamandla kakhulu zokulwa izimpi ezahlukahlukene. Kukhona induku la esigayile yokugeza. Senzela laba bathi ukufutha kuyabehlula. Athi umuntu hayi ukufutha kuyangehlula mina. Laba banezimo zokuthi mhlambe yena unamakhala abuya block noma uyigwala uyakusaba. Kade babe sikhalela becela. Kusho ukuthi ke le nduku ke ezingena kulezi nduku lezi ngoba le nduku induku ezohlukahlukene ezibisethi zibu4 lezi simnikeza zo. Besingakazitholi. Saze sahlanganisa ke sawuzimba le nduku sazithola nalezi ezinye impihlo ezingena kuzona. Lezi nduku lezi ezogeza zahlukahlukene. Ufike uyifake ama teaspoon awu2 ebhakedeni elingango 5 liter emanzini abandayo. Into ehlupha ngayo azifuni ukufakwa emanzini ashisa ngoba zizonqundeka amandla. Sifuna ukuthi zilwe kahle le mpi le usuke ufuna wena ukuthi ilweke kulomzimba wakho noma kunesibopho noma isefungo noma isiqalekiso noma izilwane noma amadlozi amabi noma kuthiwa wahamba wayenyangeni futhi uyofuna into yokuphila. Izimo esibhekana nazo lezi lesigodlweni. Lenyanga yafike ahamba yakugeza ngalendlela yakugeza ngayo yabuya planta lezi zinto yaplanta zona yakwakha. Wathi ubuya phakathi kwekhaya kwaqiqwa vala yonke into. Kwangenzeka lutho. Izinto zakho zabukhuni. Waze wayifonela nayo lenyanga wathi hey ndoda ungenzeni kanti yonke into yami yavaleka manje kwashona phansi yonke into kwashayisa moto kanti lento akufaka yona ayizwananga nalesidalwa sakho. Izona ke le nduku ke zilwa isimo esinjalo ke lezi nduku lezi. Sibhekana naloso simo leso zilwa lozo zimpi lezo ziquzula isimo esinjalo. Ufuna ukuthi ushade nayo lento ugeze ngayo njalo. Uyageza uyishange isandla uyishaye ngesandla. Monqela uyishaye ngesandla uyikhe ngojeke uyiqunge kanje uyiqunge bese uyageza. Uyiqunga uyakhuluma ugeze yona ke induku yokuvula ke leyo ke mowabhekana naloso simo esinjalo. Izona ke izibe sibhekana nazo la esigodlweni. Afika umuntu asho ukuthi hayi manje emkhulu angikwazi ukugquma. Ngahamba ngaya kweyindoda ngithi ngiyofuna into ezangilekelela empilweni. Ngabuya kwafasa izinto kunaqala. Wavaleka yonke amabhizinisi ami ngaba nezinkinga ezahlukahlukene. Uyabona ukuthi hayi into ayinikwa lapha into eyafika yangazwana nalesidalwa esiphila kuye. Yafika yaxabana naso. Nespecially esasisimezereke babukele emakhaya. Sihamba kahle kakhulu. Abantu bakujabulele kakhulu. Siyabona ukuthi basijabulele banamile. Nathi ke siyajabula makunjalo kakhulu. Abanye siyabaposela abanye bazifikela amathupha bazoyilandela imithwalo yabo. Abanye basifonela sibahambisele eThekwini kule ndawo esasizimemezele. Namabhodlela kasinika inkinga kakhulu ngoba manje kune abantu abavele bafike bawathathe wonke lamabhodlela obusoka lawo. Kodwa sikujabulela kakhulu bayafika abantu baziwathatha abantu bacela ukuthi sambe siyowa testa. Fika test umuntu phambi kwami abone ukuthi liyasebenza iyaphila lento abone umdlalo lo. Ikona ke sikujabulela kakhulu. Abanye bafike la bezolithatha kutholakala ukuthi ngibhizi mina kakhulu imoto ziningi ke la ekhaya nazi leminyango zahlukahlukene. Makuthi mina ngibhizi nabantu ngiyabasebenza thatha umfana ahambe naye emoli. Uyakhetha yena ukuthi ufuna ukuya kweyiphi imoli. Kufuneka indoda enesibindi engenalo uvalo. Le nto uyakuvula uphephethe ukhuluma igama elinhlamba kuyona. Ngeke siyikhulume lenhlamba la ucopoze ucobe la uthi nangomuntu ucobise nje. Usuyahamba uyakena lo muntu awumthinti nangesandla wambingelela wambuka nje enhlavini zamehlo. Phelile bayaza bayithathile. Ngakona umdlalo lo kunzima kakhulu la. Manje sime sibhekene naso ke la esigodlweni.
abafika bavele bafuke bayikhwage yonke bayithathe yonke. Kufika othisha abashaye bayithathe bayishanele, kufika amaphoyisa ashanele, kufike nabaka Eskom bayithatha yonke. Isona simo esibhekene naso ke leso. Bayazi abaliki sibamisile kade beza nabo ngokuthi bafuna ukuthatha inani eliningi ukuthi umunye uthengela nabafowabo, umunye uthengela nomngani wakhe. Isona ke isimo esibhekene naso. Sabamixa sathi abalindi impela sonke iweekend so sesibakhulumela into ephilayo. Isona ke isimo esibhekene naso ke lesigodlweni ngaza amabhodlela ngiyasimise ngamazwane. Akukho kuba size kahle. Kodwa ke siyakujabulela nako lokho besibaleka kona ukuthi akahamba umuntu ekhala, ahamba umuntu ejabulile, inhliziyo imhlophe igezekile namile. Abone ukuthi hayi nginikiwe lento kufike kuduma izulu phambi kwakhe ebuka. La ihlupha khona ke le nduka ithethelela ukuthi sowufike phakathi kwekhaya kunodadewenu noma wakho usho usufike ekhaya ifike ihluphe ngathi ungayisula noma ugeza ubuso ngoba lento kukabi kakhulu, ushesha kakhulu. Wahlangana amehlo selidumela mthatha. Uyigcobe lehlalweni uhamba naye ngemoto. Khamba umliftile wagcoba lehlalweni wahlala phansi. Hayi wena ungitshela ukuthi kuyokwenzakalani kuyena. Wena bese umxoxela ukuthi yini eyenzekile. Asifuni thina ukukhuluma kakhulu. Babukeli ke emakhaya ke nje basithole lethuba ke sazovela le windini. Kuningi esisakhuluma ngako esigayayo kuningi futhi enizokufunda ukujule kakhulu esizonifundisa nako. Sicela ni subscribe makhona okujule kakhulu enifuna ukukhuluma nenze i-video call. Sikhulume sibhekane lapho ubone ukuthi hayi yona le ndoda umzizile engikhuluma nayo. Wenza i-video call mawufuna ukukhuluma izinto ezijule kakhulu. I-video call ozoyenza ukuthi ubone ukuthi hayi mina lo khuluma nami. Inamba nizoyibona igijima la escreenini. Yileso simo ke babukele sesichaza ukuthi sithiya sivele njoba kuyike emini manje seliyathambama kade sibuya la kusile. Sithiya sivele siqhamuke sikhulume nangaso sihlule nakusona especially sithi siveza le nduku izinto sihlule nase specialini kancane specially saqhubeka isango lisavuliwe. Sizoqhamuka sesimemezela futhi mase sisithi hayi isango selivalile okwamanje isango lisavuliwe saqhubeka kahle kakhulu special. Kahle bafika abantu ngobuningi bazithatha izinduku. Abanye siyabaposela njoba kunabantu abangakwazi ukuthi bafinyelele la ngezimo abazibabambile njengemisebenzi nezinye izimo ezahlukahlukene. Sabe sesiyabaxwayisa ukuthi ngoba kunesigebengu ezahlukahlukene bese khulunywa ilanguage ejule kakhulu. Sicela kwenziwe i-video call ubone ukuthi mina lo khuluma naye. Ikhona ke sabaxwayisa ngaba babukeli. Babukeli isimo esibhekene naso manje la mabhodlela esasikhulume ngawo, khona amabhodlela esasikhulume ngawo. Lawa obusoka la namandla kakhulu la sithi uma ulithatha la esigodlweni siyahamba siye emoli. Singene emotweni mawukuthi mina ngibhizi uhamba nabafana basebenza nabo la. Bathathe noma yipi imoto noma imoto ziningi leminyango sihambe siye emoli. Bakukhona mina mangibhizi la uthatha labafana nihambe niye nabo emoli. Ufike uteste le bhodlela lelo ucobhoza nje kancane ukugcobisela. Ugcobise nale ebusweni ucobhoza ubunje lebusweni uhambe uye kulomuntu esifazane lo umbona ukuthi uyamthanda uyambona futhi ukuthi unemali yokukhuluma naye. Akudlalwa kule mabhodlela nanga lapha phambi kwami. Nalo kuqala nako sibili. Akunzima kakhulu. Iwo la mabhodlela ke sasikhuluma ngawo. Manje isimo esibhekene naso lesigodlweni la mabhodlela ayaphela. Kuvele kufika amaphoyisa wathathe wonke. Fike izikhulu lezi zaka Eskom uthathe konke kuphela. Manje isona isimo esibhekene naso la ukuthi ahlali la mabhodlela lawo. Manje khona esibamisile bazabona futhi nabo sikhuluma la esibamisile sabatshela ukuthi asasiphelele la mabhodlela. Kade bewafuna amaningi bavele bafuna ukuthi bathathe inqwaba amaningi. Isona ke isimo esibhekene naso. Kodwa maka kuphela lesonto ngathi kuzathi kufika iweekend sabe sesikhuluma into ephilayo nabo.
Kujulile into ezifakwa kula mabhodlela njengoba sithi sifuna ukuthi ulitheste, uhambe uyolithesta wena. Sifuna uhambe inhliziyo igezekile imhlophe inhliziyo uphuma lesigodlweni uthi uyikhokhile inkomo yakho ubusho ukuthi hayi inhliziyo yami imhlophe nginamile. Sifuna uphume wenamile la kulesigodlo mawuzothatha le bhodlela. Isona ke isimo esabanga ukuthi lamabhodlela sithi awathestwe ngoba manje sewudlalwe kakhulu uma ibhatile. Niyazi izimo ekubhekwana nazo ke babukele ngeke sakhuluma kakhulu sijule kakhulu nje asithi sewudlalwe kakhulu uma ibhatile. Niyazi ukuthi sichaza ukuthi manje nabantu ibona futhi abathi bacela ukuyithesta yona le nduku bathi hayi sicela ukuyithesta thina mkhulu. Sase sikujabulela ke nathi ke lokho ukuthi hayi bayazikhulumela ukuthi bacela ukuyithesta induku ukuthi abasebenzela yini. Bayibonela ke imanga zenzeka hayi bayivumile abaningi. Nezinduku ke lezi ezinye ngokuhlukahlukana yazi insizwa ziyazithatha kakhulu. Thina nje siyobuya sesizomemezela sesisho ukuthi hayi especially isango sisilivalile okwamanje isango lisavuliwe especially sisaqhubeka kahle kakhulu. Usagaywa kiwa phambili abazogeza uyagezwa. Abazothatha izinto abazahamba nazo bayafika ngobuningi njengoba nibona nje namanje. Isemini manje selibheke ekushoneni ilanga sibhizi nathi sithi hayi asifele ngoba nali ithuba livela asifele le windi sikhulume nani babukele emakhaya. Ukunye babukele emakhaya sicela ni subscribe kuningi esizokhuluma ngako okuphathelene nako izinduku lezi. Kuningi futhi eniza kufunda okwahlukahlukene njoba sigaya nje kujulwe kakhulu manje kugaywa kakhulu izinto ezinzima kakhulu kodwa ke sizobuya sizonikhuluma simchazele ukuthi hayi lokhu kuhamba kanje lokhu kuhamba kanje. Okunye sikujabulela kakhulu abasebenzele kakhulu abantu yiyo le nduku yokufutha lesa sikhuluma ngayo. Abantu bayinamele kakhulu bayajabula kakhulu. Abanye bayasho bathi hayi bajabulela indlela esachaza ngayo ukuthi le nduku le ifuna uhlale ebhodweni isikhathi esingango 10 minutes noma 7 minutes. Abanye bashaya o15 abanye o20 bathi hayi bathi sebenze njalo babona izinto zigquzuka zabuka izinto zenzeka babona ukuthi hayi kuyasetshenzwa. Ikona ke lokho esikujabulela kakhulu. Insizwe eziningi ezinye ezase Cape Town ezinye ezaboJoburg eMpumalanga sijabule kakhulu masizwa zizikhulumela zona ukuthi hayi imisebenzi yabonakala. Ikona ke lo babukeli ke sikuthokozele kakhulu esinginamele kakhulu. Sitha sothula le nkulumo kwanamhlanje siyacela ukuthi ni subscribe makhoni language ejule kakhulu enifuna ukuyikhuluma nenze ivideo call. Sithokoza babukeli makube njalo.